Umpumelelo ngoba izinto uyazenzela. I think he's very capable of ukuthatha umuntu osingazi. Sekuyena ophakathi esithembini. Yeah, mfethu ukhuluma ngomaphakathi wagcina uhambe kanjani mfethu ngaleyo days. Hey mnumzana, yena wakufana sahamba kahle. Kanjwa. Hawu, kanjani izindaba ngithi umakotha yini lo? Wahamba phi? Kuhanjwa manje kiwapi ngoba phela sila sonke. Uhamba phezu kodaba kuba vele sekubekile. Manje uyile ngala busuyile. Ninkinga ngala. Kwenza kanjani ukuthi zivele ziqale ngalana zibe zingakoyi ingale? Bathi angibuye kubo. So ngala bavume eqala. Wabona hayi ushona khona. Phezu kwakho.